Amen, bazalwane. It's nice to be here. Ngiyabonga. Ngithanda ukubingelela ubaba wekhaya baba Vilakazi. Ngibingelele abaholi bonke ngokwey'nhlalo zenu baholi, ngiyathoba kunina. Ngibingelele office lady nabomama bonke, ngiyathoba. Ngibingelele nabomama, ngibingelele nabobhuti. Hallelujah. Ngibingelele nabosisi. Engingakho-ke namhlanje. Ngiyajabula-ke bazalwane ukuba lana sebangi-introduce-ile first lady uNonhlanhla wakwaMathebula. Kodwa ngokuzalwa ngokaMkhonza, isibongo sami ngokaMkhonza, ngaganela kwaMathebula eSwazini. Amen. So ngiyabonga kakhulu ukuba la ekhaya. Ngabona nje bazalwane ukuba la ngithe mangithola isimemo. Ngicela ukuchaza nje in short, angisiyena umuntu omukela kalula mhlawumbe imemo mangabe ngimenyiwe. Umuntu othanda ukulalela ukuthi kuyavuma ukuthi angiye lapha na. Umoya ongcwele uyavuma na, uNkulunkulu uyavuma na. So ngiloyo muntu loyo, so uthe uMbuso nje makakhuluma nami, ubhuti uMbuso athi uyacela ukuthi ucela ukuthi ngibe khona namhlanje ngizoba ispeaker. Ngaqale ngathula. Uyangazi ke, but ngabuya ngathi no, kulungile ngizokwenza because bese ngulalela umoya ongcwele washo ukuthi no, it's fine, you can go. Hambe uyokhuluma nabantwana bakho. Ngiyajabula ukuba la Mbuso, ngijabulisa nokubona ulusha abobhuti. Ngiyajabula kakhulu. Abobonga, abogift, abogodfrey. Nje bonke bazalwane. These are my kids. Yes. Futhi ngisho ukubhala these are my kids. Ngihlale nabo nabantwana, especially abafana. Because ikhona lento ekhona nje ngabantwana abafana. Hallelujah. Mawumuntu wesifazane, mawumama athi ngisho kanjalo. Ikhona. Ngoba masowela ngapha kubosisi kuphinde kube ngenye indlela. So ngihlale nabo ngakhulisile, ngisho ngiproud ngokusho ukuthi ingane zami. So ngithe namhlanje angibe khona bazalwane. Uthe ubhuti uMbuso angizokhuluma nezintombi. Izintombi ezizowela kuphi, ezizokhuliselwa ebufazini. Usho kanjani? Ngahlala ngabuka ukuthi kulungile because akukho engizokhuluma okungasiyikho. Ngizokhuluma engikwaziyo ngoba nami ngibile intombi, ngandlula ngangena kuphi ebufazini. So that is why ngazange ngize ngishake makuthiwa siyacela sicela ukuthi uzokhuluma because ngizokhuluma ngento engiyaziyo. Bosisi ngizokhuluma ngento engiyaziyo. Ngingeke nje ngimoshe isikhathi. Ngihlala nobaba ongathatha isikhathi, bayamazi bakakhuluma naye very short. Athi nje all-one makakuzwile it's okay. Ungalwela ukuthi the whole house bakuzwe. Yena abanye baze bakuzwa, abanye nje abasangizwa nje baqalile. Mangizwe nje iloyo one it's okay. So akusiyo ukuthi uthathe isikhathi but ukuthi umessage ufike kuloyo uthinta inhliziyo abe. Ngizoqala nje ukukhuluma. Lento le ndawo le akusindawo elula bazalwane. Ngihlale ngisho mawuzoma kuyo uvalo ufanele ube khona. Ngicela uNkulunkulu ukuthi akusize ngoba nokuma ngokujwayela akusize. Noma sokume ngokujwayela sesiyakwazi, sesiyezwa nokuthi ume ngokujwayela. Ngoba khona abantu vele abathandayo ukuma kanje. Mabathola nje invite athi nayo ke i-chance noma phambili. Sesiyazi ukuthi hayi ukujwayela. So uvalo luba khona. So ngizokhuluma bazalwane ukuthi lesi sikhathi bosisi kuyisikhathi esibaluleke kakhulu. Kuyisikhathi esibaluleke kakhulu lapho khona okulindeleke ukuthi ushintshe inkambo yakho obuhamba ngayo emphakathini. Nokuxhumana kwakho nabantu kudinga nje ukuthi ushintshe. Kunezwi elithi ngisemncane bengikhulumisa ukukhuluma. So manje ngizoshintsha indlela bohamba ngayo. It's okay usesemncane uzoshintsha manje wenza, uzoshintsha futhi ukukhuluma kwakho because ungena ebufazini. Iziphi ke izinto ezilindelekile
uma uzongena ebufazini. One, inhlonipho. Into yokuqala nje inhlonipho. Inhlonipho ibaluleke kakhulu. Nokwazisa okungaphakathi kuwe. Ngoba lokho kusho ukuthi usukhulile. Uma usukwazi to speak your mind, kusho kona ukuthi usukhulile. Ngoba sowusho okuphi okungaphakathi kuwena. Number 2, ukuyithoba. Ukuzithoba kubaluleke kakhulu. Ukwazisa nje abantu abadala, ukulalela imiyalo yabantu abadala without you speaking back. Because namhlanje sine lusha esithi masikhuluma noma siyala baphendule. Umuzwa noma phendula uphendule nangalezwi lelikhulu. Kulungile ukuthi mangikhuza bawunga-understand. Ngibuze ukuthi mama kanjani, why ukuthi so ngezwe likahle elithobile. Hayi ukuthi uspeak back ngendelelo. So ukuzithoba kubaluleke kakhulu bosisi. Ukulusha kubaluleke kakhulu. Number 3, ukuyithiba nokuyiphatha. Lezi zinto zoyimbili ziyahluka. Ukuyithiba nokuyiphatha. Ukuyiphatha indlela oveza ngayo ubuwena ebantwini. Ngani ukuziphatha. Itsika uziveza kahle noma uziveza kahle. Ukuyiphatha. Then kuze kuleyo ukuyithiba. Ukuyithiba kulapho kuyahambiselana nokuziphatha. But bese kuba nokhono lokuthi ukwazi ukuyilawula. Yeah. That is ukuyithiba. Uyilawule so uzwa ukuthi inyama ithi lokhu yakufuna. Bese uyithiba. Uyithibe so uzwa ukuthi lo mngani wami ungikhulumise kabi, uyithibe njengomntana kaNkulunkulu. So ukufisile lokho okufisayo kungenzeki kodwa uyithibe uthi esami isikhathi siyeza. Yeah. Yikho lokho ukuyithiba. Uyithibe so uzwa bafowethu nabodadewethu. So uzwa ukuthi hayi lento ngiyayifuna. Yeah. Kodwa bese uyayithiba. Hallelujah. Umuntu ozovela akhulume nje straightforward angisilo umuntu uzobeka nje amagama nje kanjalo but ngicabanga ukuthi ukhuluma nabantu aba understandayo futhi sebakhulile. So uzwa nje bese uyayithiba uthi no lo udadewethu lo ukhonza naye. Nawe umbuko ukuthi umbuso sekasho. Bese uyayithiba uthi hayi mfowethu uyosho vela ngeke uzuyithatha ivoice yakhe uyosho nje wena uyolibela uthi nje ukuyithiba. Hallelujah. Okay, bazalwane. And then uqonda nokuhlakanipha. Yes. Ukhulume ngomusa futhi usebenzise ubuhlakani ezintweni zonke. Yes. Ukukhuluma ngomusa ke ukuthoba. Ukhulume nje ngomusa. Usebenzise ukuhlakanipha. Mawuzoyenza into, uqala umqele uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ngicabanga ukwenza so, right na, ufuna ukuthi ngikwenze na. Uzokupha ubuhlakani bokuyenza lento le. Noma ngabe uyibona ukuthi inzima kangakanani wena. Uzokusiza uNkulunkulu ukuthi uyenze ngani ngobuhlakani. Then bese uyakhula, grow spiritually. Yeah. Asikhuleni bantwana basekhaya ngokamoya. Kuyosiza lokho endleleni. Ngoba ukukhula nje ngokudala ukuthi ubonakale ukuthi usukhulile usumude noma ugainile from size 28 to 36 akusebenzi lokho. Kodwa ukukhula esikubhekile nesikudingayo ukukhula ngokamoya. Sikhule ngokamoya. Kuyosiza endleleni kuyohambeka. Kunezwi bazalwane engilithandayo la ku Timotheo Timotheo oqala 4 verse 4 chapter 12. Angazi noma ukhona ozongifundela bazalwane. Ngicela lo ozongifundela aphinde angivulele incwadi izenzo Isaac, I meant to say Proverbs 30 verse 8. Bese ekugcina uJohane 1 verse 9. These the remaining ones. Engizocela ukuthi ningivulele zona ngizokwazi ukuthi manje ngicela nifunde bese niyangifundela. First Timothy verse 4 chapter 12.
Tabula 12 verse 15.